zingakanani ngobekeze noma izitha zami zingakanani ngobekeze Ngibonani Gogo Mseleku lo okhulumayo. Niyamazi phela uGogo Mseleku ukuthi mangabe sesuke seyikhuluma usuke ezokhuluma into ebalulekile ngohlobo lwesimangaliso. Kuye kwenzeka ezinye izinto la uthola ukuthi umuntu mhlawumbe uyafona noma uyafika ufuna umuthi othizeni. Kanti mhlasimbe lowo muthi bekungafanele ukuthi afune wona lowo muthi, kukhona mhlambe bekusuke kufanele akwenze. Njenganani na, njenganokuthi kungenzeka kube mina ngithathe lo muthi othi wena uyawufuna ngikunike wona, kanti mhlambe lo muthi awuzovuma ukukusebenzela ngendlela. Bekufanele ukuthi wena uqale ugezwe kuqala ithunzi lokuthi uma ngabe ususebenzisa lo muthi ube wena sewugezekile wahlanzeka kahle. Lapho usuzokwazi ukuthi uma usebenzisa lo muthi bese lo muthi ukwazi ukuthi ukusebenzele kahle. Ngoba kunezinto eziningi uthola ukuthi ziyenzakala. Kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi usebenzisa umuthi abanye abantu abasebenzela kakhulu kanti bona sebeyihlanzile. Wena ngokuthi awuhlanzekile umuthi uzobona ngathi wena ukusebenzeli, kanti umuthi usebenzela wonke umuntu. Kodwa inkinga ukuthi angizigeze kuqala ngihlanzeke kuyimande ngizokwazi ukuthola ukusebenzisa umuthi osuzokwenza lento le engiyifunayo. Ake ngithi nje enginazisa kona kakhulu noma okubalulekile ngifuna ukuthi nginazise kona ukuthi ngifuna ukuthi uma ngabe kuthiwa wena mhlawumbe uyafika ufuna umuthi wokugeza noma ngabe mina-ke mhlawumbe ngiyalibala ukuthi ngikuvuselele ukutshela lokho, nawe khumbula phela ukuthi ake ngiqale kokugeza ngithole ukugeza kuqala kuyimande ngizothola umuthi ongizokwazi ukuwusebenzisa ukuze uqaqa izinto zami. Yabona njengokuthi nje sakha isilinganiso-ke manje wena uzofuna umuthi wokuthi kuvuleke izinto zakho, uzofuna umuthi wenhlanhla, uzofuna yonke into engakusiza ukuthi izinto zakho ziqaqeke ngendlela ekusuke kufanele uma ngabe ziqaqeke ngayo. Mina umuthi engizokuqala ngikunike wona kuqala, kodwa mhlambe phela kuzobe kwesikhashana ngeke abantu ngigcine ngibanika umuthi umuntu angawudinganga. Uma uthi udinga umuthi ngizokunika wona lowo muthi, phela kuzodiphenda kuwena ukuthi wena uyibuka kanjani lonto. Kodwa ngizokwenza kube yinto eyikhombo, angeke ngisho ukuthi ikhombo yomuthi othile nekhombo yomuthi othile. Kodwa emthini owufunayo ngizokunika nomuthi wokugeza amathunzi lo ofuka uthenge inyama, uthenge inkukhu, uthenge inyama yenkomo le ngaphakathi emnyama, itwani noma usu. Uzohlinza le nkukhu, uthatha le nyongo yenkukhu ifake la emthini bese uthatha le nyama lena uyifaka la emthini. Usuyakhuleka makukuthi uyakhuleka, usuyathatha uphumela ngaphandle entabeni, uyahamba uyogeza uyoshutha amathunzi wonke. Akekho umuntu ongenalo ithunzi, uthi amathunzi wonke akhona nanamathele nezise zaphuma kobani mhlawumbe koma wakho, ngoba kuyenzeka isise saphuma kuma wakho siweleke nawe ngoba leyo ngane kuzoba ingane yakwenu. Siweleke mhlawumbe kwesinye isikhathi ngathi nomuthi uyakumuntu athi umuntu kunethunzi lengane yaphuma, kanti ingane yaphuma kodwa engaphumelanga wena, kodwa isikwembethe wena, isiyivalile ey'ntweni zakho. Yingakho ngithi uma ufika wena ngizokunika mina umuthi wokugeza bese ngiyakutshela ukuthi uma ufika ekhaya uzofaka inyongo, uthathe le nyama ufaka phakathi ukhuleke, noma ngabe ukwazi ukukhuleka ugovuze uhlanganise bese uqeda uphumela ngaphandle. Noma lapha endaweni mhlawumbe amukho umuntu ongenayo indawo engaphandle, amukho, ngoba noma ngabe kuthiwa yikho-ke lapho yakhelene imizi, mhlambe-ke usunga ufaka nasebhaketeni uvala phumela endaweni njengaphandle uhambe uyogeza khona. Uthi wonke amathunzi angasitha izinto zami, amathunzi abantu abahamba emhlabeni, amathunzi mhlambe ingane zaphuphuma, konke, ngoba amukho umuntu okungenzeka ukuthi umndeni wakhe akaze kube khona umndeni angawugezelile kodwa uhambe ube nethunzi kuyena. Uthi-ke wonke lowo mathunzi ngithi akasuke namhlanje akuzukukhanya before wena uzokwazi ukusebenzisa, ngizolinganisa mhlawumbe umuthi wenhlanhla. Kuyima uzokwazi ukusebenzisa umuthi wenhlanhla ukuze ivuleke phela iy'nhlanhla zakho, ithunzi nobumnyama nakho konke sekusukile kuwena. Noma ngabe ufuna muphi umuthi owudingayo, ke siqale nje singene lapho kuqala uhambe uyogeza kuqala ukuze izinto zakho ziqaqeke, ubone zonke izinto zakho sezivulekile.
So lo muthi lo ngizowenza ube ikhombo. Umuthi ngizowenza ube ikhomba kuzobe eyantoni ukuthi mhlawumbe ngizothi ikhombo yomuthi wenhlanhla mhlawumbe ukhombo uyikhombo nomuthi wokugezeka ukuthi ugezeke nje igazi lakho ube right ube umuntu into zakho zivuleke kahle. Lo muthi kodwa angizuwushiya ngoba iwona engizobe ngikwenza ikhombo nomuthi wena obewudinga. Uyayizwa into ngisho ngifuna ungilalele kahle. Umuthi obewudinga mhlawumbe uzofuna umuthi wokuthi ugezeke nje la ekhaya. Ngizokunika mina umuthi wokugeza amathunzi kuqala bese ngikunika lo muthi lo ukuthi ufuna ukugezeka abantu bakuthande bakuhloniphe. Angithi uyayiqonda leyo nto kodwa ngizokutshela hamba uyogeza kuqala before uzokwazi ukusebenzisa lo muthi ukuze into zakho zivuleke kahle noma zigezeke ziqaqeke zibe right ngoba uyabona omunye umuntu uyakwazi ukuthi enze into ayenzele ngaphezulu kwesinyama. Uyayibo wenzeke ngaphezulu kwesinyama uthola ukuthi into zakho zivalekile awukwazi ukuthi zivuleke ngoba yini kunaleli ithunzi lihamba bese liyavala kuwena. Bekuyiloko bengifuna ukuthi nikwazi noma zama nqampu kodwa ziyinto ehamba kahle ekuyiyona yona ngoba nawe noma uhlezi lapha ekhaya ungacabanga ukuthi ngempela ungathi yini mhlambe ungcolile uvana uthatha ingubo yakhe clean noma enhle ushow idluphe egezini ungena indlela noma uthi uyofuna ukwenza into yakhe ethize enhle kodwa uthatha ingubo eclean uyigqoka phezulu kokuba wena ugezile awenzi lutho. Lento iyafana-ke naleyo ngoba uma ungagezile usungahlambulukile ufana nomuntu ongcolile othatha ingubo eclean wazoyigqoka ungcolile. Sesisholo ukuthi-ke ukuze sigweme lezi zinto lezi zabantu abathi umuntu mina ngakwenza ukuthi kodwa kulunganga mhlawumbe wakwenza nje kwakufele vele ususe leli thunzi elila kuwena qala before usebenza into bese izinto zakho ziyaqaqeka zivuleke. Mhlawumbe uganile ugane mhlawumbe uqonyiwe uqonywe mhlawumbe ushadile ushade uyayibona noma mhlawumbe iy'ngane zakho zibophekile ngenxa yalento ebambekela kuwena. Akukho okunye bekuyiloko nokuthi-ke nginazisa ukuthi ngesonto lokuqala ngizobe ngisegoli kahle kahle akukho kwasonto lokuqala ngoba kuyobe kuwumhla 1 2 3 ngizobe ngisegoli Soweto Protea Grand. Akekho umuntu ozothi kuwena bhuka. Ngifuna uzwe kahle akekho umuntu ozothi bhuka. Akekho umuntu ozokutshela ukuthi ugogo akekho kwamanje. Ugogo vele uzomfica wena linda uzofika kuyena ugogo uyena ozokutshela ugogo ukuthi enze njani. Ugogo akasasho ukuthi bhuka kwakuyiqala ngithi kuyabhukwa ngangisenzela ngoba abantu babengakabi khona kade enze ngibona ukuthi bangakanani abantu ngizokwazi ukubasukela la ngiye kubona. Manje awusabhuki ngifuna uzwe kahle awusabhuki imali ngeke ngikufonele ngithi ifake phinde move uyoyifaka esitolo noma phinde move uyoyifaka kwi-account ethize. Qaphelani bakwethu ubugebengu bukhulu la emnyango. Umuntu ozoziyela yena ebugebengwini okwakhe lokho noma ungasathuthula uma usubambekile ungabisangixoxele ngoba video ngiyamemezela ivideo nevideo ngiyamemezela. So musake ukuba usabuya uthi uzokhalela mina noma uthi uzongibikela usungangibikela nje wenze nje uyangixoxela nje udaba hayi ukuthi mhlambe khona kodwa kuzokwenzakala. Akukho kuzokwenzakala bakwethu ilokho engixwayisa ngakithi basobhani sikhona njalo isigebengu esantshontsha inamba still sisababamba vele abanye ababambekayo abangafuni uqala babuka amavideo kuqala beza ukuthi ugogo uthini. Engisho ukuthi-ke sizobe sikhona-ke egoli njalo. Uphume nawe mhlambe kuzokusiza ukuthi ubuzothenga nawe umuthi wakho thizeni usuzofika utholane nokugeza ziqaqeke izinto zakho amafinda aqaqeke kodwa uzoba ikhombo. Inkinga angizokutshela ukuthi imalini uzofona wena ubuze ukuthi gogo le khombo yakhe ehlangene nomuthi wokugeza. Angisho ukuthi umuthi wokugeza nje ukugeza amathunzi qobo mpela lo owukhokhela nje imali enkulu uwodwa useceleni. Sengisholo ukuthi-ke kodwa-ke noma ngabe-ke wena ufuna umuthi wenhlanhla mina ngizokubhanqela nalo uyabo noma ngabe ufuna umuthi wezitha kodwa ngizokubhanqela noma ngabe ufuna owani kodwa ngizokubhanqela ngoba ngenzela ukuthi ukwazi ukuthi usebenze lo muthi ugezekile u-right. Bafowethu nani bo dadewethu balandeli bami ngiyanithanda kakhulu futhi ngiyanihlonipha. Angithandi ukuthi nibambeke inkunzi. Ngiyacela bakuthi makukhona ongakuboni kahle ubuze kugogo ugogo usuke khona kodwa ngoba nabo basebenzisa iphimbo lomuntu wesilisa. So nami nginayo umfana kodwa ngicela ubuze igama lakhe noma ngaba umbuzanga igama lakhe engcono ngicela kuyena ukuthi ucela ukuthi axhumane nami kuqala. Bese ngilibambile mina ngizolibamba nje mase ngithe hello wezizwe izwi lami alisoze izwi lami lafana nelomunye lingafana nowakwethu qobo umuntu enginezwe lifana nalo ngale kwaloko amukho omunye. Wena ubuze ukuthi mhlawumbe ufuna ukukhuluma nami-ke mhlawumbe konke ufuna ukuza kumina ngizokutshela ngicela uqhubeke nalowo mfana bese wena uyaqhubeka ngoba uzobe usuzwile ukuthi mina ikona kuphela nje engisuke ngifuna ukuthi ngikulungise akukho okunye. Ngiyanithanda kakhulu
Akukho kunye-ke bakwethu loo nto bethi ngindlulise lo myalezo lo. Ubalulekile ngohlobo lwesimanga ngoba kubalulekile ukuthi uma ungena emavidweni uhlangane nawo. Iy'namba zami njalo zimbili bakwethu. Enye izobhalwa lapho, abanye bayakhala bathi ibhalwa ngokungagqamile ayibonakali. Ngiyacela nawo bakwethu uma kuwukuthi lolo lunye alifonela lingeni, okungenzeka kube usakhuluma ne-call, fonela kulenye inamba futhi ozoyifonela izongena nayo ibanjwe. Qhubeke nenkulumo yakho kanjalo kanjalo. Umuntu ushangala alifomukala ngena kulolo ngala. Hayi lolo lu-066 ngiyacela bakwethu ungayisebenzisi lo namba. Ayisebenzeli mina. Uma uyifonela wazi ufonela lo ntombazane esebenza nomfana behlangene. Siyabonga makhosi amakhulu, thokoza.